Yomoya TV. Kusile sompaka kwasa ngalele kusile Siyanamkela kuSolomoya TV nomkhulu Mazibuko. Mkhulu, amen. Sibuyile futhi nesihloko engicabanga ukuthi ayikuyothatha isikhathi ukuthi sisiqede ngoba sinezigaba eziningi. Isihloko samakhosi wamanzi. Yebo, ithunywa zasemanzini amakhosi. Amakhosi noma ithunywa zasemanzini. Ngiyabona futhi ufaka ijazi elimnyama. Le jazi elimnyama olifakile ijazi esilihlanganisa noma esiliassociate no magistrate kwezomthetho amajaji umuntu make graduate amkhulu ufaka ijazi elimnyama uzathwale nalesigqoko sibe nesithaba esithize la abanolwazi olujulile bazowazi ukuthi leso sithaba masivela sisikhumbuza abalozi sisikhumbuza ishoba sisikhumbuza umyezane noma lento okuthiwa imyezane and leyo muthi loyo suthola phambi kwamanzi mkhulu. Yebo Mkhulu, amanzi anezigaba eziningi. Sineziba sinemifula nzansi abayaziyo lento engisho bazoyazi. Sinomfula phezulu ngamanye amazwi kunomfula ohamba enzansi mkhulu okwazi ukuthi ngesinye isikhathi impande mase ujulile ngempande zamanzi uyawuthola zivela kahle emfuleni osenzansi kanti kukhona umfula futhi kusesomfula ube uhamba phezulu kube khona mkhulu impophoma thina ngelakithi sithi ingqangqasi mkhulu asikakhulumi ngemithombo nkala njalo nephethu angazi ukuthi namhlanje mkhulu uzothinta awapha amanzi nezithunywa zawo uhlanganise nale jazi elimnyama oligqokile ngoba thina sesibone ngathi into emnyama iassociate nobuthakathi noma okumnyama kodwa abantu umgwebi laphayana make noma lento ekuthiwa ijaji makazokujaja ibeka umthetho phezulu kwakho ugqoka ijazi elimnyama okusho ukuthi ukufaka endlini emnyama uyanqamula umamlajuqu kuyasho ukuthi ijazi elimnyama mkhulu akhona amandla nalo ngoba nelanga leli mawufake into emnyama idonsa kakhulu ukushisa noma ukukhanya kuza kakhulu ukusho ukuthi mhlambe khona into engasiyiqiniso la understanding noma ekutholeni kwethu ngento emnyama ngoba nenole zethu zimnyama kusho ukuthi ziyadonsa ngathi ngiyasola ukuthi izitha zobaba mkhulu za associate into emnyama nobubi ngoba kukhona lento bezingafuni isondele kuyo kodwa ke mkhulu ngicela usihlanganisele isithunywa samanzi nejazi elimnyama ngaphambi kwaloko mkhulu sizocela ubulise sizocela abantu ba-share ba-like ba-subscribe or either way ba-subscribe ba-like ba-share leyo nto mkhulu ibalekile ukuthi i-channel izokhula ukwenzela ukuthi umyalezo owutholayo emoyeni ukwazi ukuthi ufinyelele ebantwini abaningi ukwenzela ukuthi abantu bavuleke umqondo nabangekacacela kule ndlela yomoya nabo kube khona into ebacacelayo mkhulu sengizocela ke ukuthi ngithathe intambo ngizilahlele kuwo siphinde sibingelele sibongeke babudlobo siphinde sibingelele kuSolomoya TV sibingelele abantwana bomoya sibingelele emagumbeni amane omhlaba uhlangene siyabingelela ithunywa zenkosi noma ithunywa kaNkulunkulu namhlanje bengihleli nobaba uMasinga bayamazi abaningi abakhonza kwaShembe bengihleli nobaba uMasinga imbongi enkulu ungikhumbuza ubaba wami beyimbongi bebonga amakhosi kusho ukuthi beyikhona ingeloze beyifikile ebixhumanisa ubaba uMasinga nobaba wami ngoba
bengihleli naye namhlanje unje nezinye izinto nje ejule kakhulu saxoxa nobaba uMasinga abamazi kakhulu ke bayamazi owangakithi ke ngapho Lundi baba uMasinga owangakithi ngapho Lundi umkhaya wami sisuka sonke ngapha angazi ke ukuthi bekungani ngimphuphile noma kungani ngibe ngihleli naye ngobuthongo bami bekungani esiveza njengethonga njengekhehla lakithi eliqhamukile ngoba ube sephenduka elinye ikhehla lakithi eliqhamukileyo ubaba uMasinga ke bayamazi impela imbongo enkulu ngoba ngize ngasho ngathi imbongo yenkosi yamaNazaretha ekwazi ukulumbanisa amagama ikhuluma into ejuleyo ilikhuluma ulimo ngendlela ejulile idonse imbongo enkulu yani yenkosi yamaNazaretha kuke kwafika elinye omunye umoya wathi baqale bagqoka amabheshu bambathisa amabheshu ingubo emhlophe manje sebezifundiswa bagqoka amajazi amnyama bayichoma nomyezane noma isigqoko sempumelelo wangibuza into eyodwa wathi kahle kahle lengilozi isisaphi kahle kahle lengilozi isisa kuphi ithini ithi baqale bagqoka amabheshu behamba ngeenyawo bagqoka ingubo emhlophe bemboza amabheshu sebethwaliswa iziqu manje bambathiswa ingubo emnyama phezulu kwengubo emhlophe namabheshu kahle kahle lo moya usisa kuphi iyiphi lemfihlo oza nayo phezulu kwethu ngoba sebengene ekufundeni nasebefundisweni bengihleli nobaba uMasinga namhlanje kwake kwakhona ingelozi ekhuluma kanjalo kimi ngiyazibuza Nkosi yami uma silalela lemimoya sikhuphukele ezulwini sizwe kwasezulwini ukuthi iyosthatha sibeke iphi lengilozi yethu noma lo moya esiwembathise lezi zinto ezintathu amabheshu nenyawo ingubo emhlophe phezulu kwamabheshu ingubo emnyama phezulu kweingubo ezimhlophe siyaphi nalo moya siyaphi nalezi ithunywa iyiphi lemfihlo esifuna ukuyembulelwa hey Nkosi yami sembathiswe okujulileyo sizokhuluma ngengubo emnyama asikhulumi ngengubo emnyama ngoba sigxile kuyo kodwa sizokhuluma ngomoya wasemanzini ngeyithunywa nedlozi kanjani lasemanzini sinamandawe sinamandiki uma ngithi amanzi amandawe amanzi amandiki amanzi amanono amanzi amanguni yebo sikhuluma ngane ngamakhosi asemanzini okungamakhosi omdawo okay sinamandiki sinamandawe sinamanono sinabalozi basemanzini noma ibutho lamanzi sinamanguni noma amakhosi asemanzini sibe namajaji sibe namakhosi omdawe hey uthini manje lo baba yebo sinebutho namakhosi omdawe okay lamakhosi omdawe yinzuza yamanzi kube namanguni okungamakhosi ngokwehluka kwezihlalo zasemanzini ngoba uzoyibuza ukuthi uthini mayethi amakhosi omdawe bese zothi inzuza okay amanguni noma amakhosi omdawe into ethi ayibe yodwa amanguni asemanzini amanzi amanguni noma amakhosi omdawe yebo sithe amandiki amandawe amanono abalozi basemanzini noma ibutho lamanzi uzoba amanguni noma amakhosi omdawo sizobamba amajaji okungabasekeli bomnotho okuyini
inzuza noma inzuzo. Silapho nje. Okay, sizokhuluma ke ngezithunywa zasemanzini. Izithunywa zasemanzini usukuphiwe mbaxambili. Uma uphiwe izithunywa zasemanzini, sizoqhubeka noma kuleya video yethu esiyenzile ngokudlule esitshena ngokusobala ngokuziveza kwezithunywa kwedlozi ngezilwane. Bese ngicacisile ke ukuhluka kwemimoya yasemanzini. Okay. Sizoba nomndawe okuyizalukazi zasemanzini. Kungenzeka ukuthi uboniswa inyoka eno yellow and white noma enokumhlophe nokuphuzi. Inyoka leyo okuyinhlwathi. Sizovezelwa inyoka engaba no brown no cream nyana. Brown and cream okuyinhlwathi yasemanzini. Kungaba futhi inyoka emnyama onguyapi onguyasemanzini. Lezi zinto ziveza ngani ngedlozi lasemanzini okulidlozi elimhlophe. Okay ke siyabuya ke manje sizobona inkosazana yamanzi. Sizobona inkosi yamanzi, indoda ewufishi ngezansi, intombi ewufishi ngezansi. Kungani nabe ziveza ngezilwane? Size lapho siphinde sizobona amakhehla avunulile ahlele igqikini namaqhugwane phansi. Kuphi? Emanzini. Siphinde sizobona izalukazi ezifake izicholo ezihleli phansi. Kuphi? Emanzini. Siphinde sibone abantwana abangabamanzi, abantwana abachitheka. Ayi kujuliwe ke manje. Kuyajulwa manje la. Kuyajulwa kakhulu manje la. Ingani ngithi kuyajulwa? Ingoba ngifuna ukuveza lemfihlo ngale mimoya yasemanzini. Ngivezani imfihlo ngale mimoya yasemanzini ukuze sikwazi ukuthi sembuleleke. Okay. Akwasiqale la. Sibuye lapha nje sithinte izinto zomsamo kancane ukuze sizocacelwa ukuthi kungani leli dlozi lasemanzini sithi liqhamuke esibelethweni noma liqhamuka khabo mama noma komalume noma ekhabo mama. Okay. Sizobuya nje emsamo kancane. Sinomkhulu, sinogogo, sinobaba, sinomama, sinokhokho nokhokokazi. Yebo. Sinengane yomfana, sinengane yentombazana. Ilapho nje indaba. Bese sibuya ke sithi kunenhloko yekhaya. Okuyindoda ezala indodana nendodakazi. Okusho ukuthi umama siyaqala manje senze njani? Siyamkhipha ekubeni wala ekhaya uze ngokuzogana nokuzophatha isipho sala ekhaya. Ungumphathi wani wesipho sala ekhaya. Ubani? Umama. Sinobaba onoma sinomfana, sinentombazane, sinobaba, sinomama, sinomkhulu, sinogogo, sinokhokho nokhokhokazi. Bangake kanjani? Bane. Phezukwane, phezu kwekhaya. Kodwa mase sibuya siza kubanikazi bekhaya. Sinendoda ezala indodana nendodakazi. Ukusho ukuthi umama sesinjani? Sesimkhiphile. Sibuyeke la. Sizothi owesifazane akakwazi ukwengamani umsamo. Owesifazane akakwazi ukwengamani umsamo. Ngifuna ucacelwe ukuthi kungani sithi lo moya womndawe noma lo moya wasemanzini uqhamuka nesibeletho ngoba ungowamanzi noma uqhamuka ekhabo mama noma uqhamuka nomama. Kungani sisho njalo? Ngifuna ucacelwe. Sinendoda ezala indodana nendodakazi.
okusho ukuthi umama akabizwa lapha akabizwa umama la ngoba umama uzophatha isipho sala ekhaya bese yasibeletha akasizali angeke akwazi ukuzala umuntu ongumama akazali umuntu ongumama umuntu ozalayo yindoda okuyiyona etshala imbewu esibelethweni sika mama indoda itshalani imbewu esibelethweni sika mama ingakho ingane zibizwa ngendoda ngendodana ngendodakazi noma indoda izala indodana nendodakazi okusho ukuthi zonke lezi zinto zibizwa ngendoda ngoba ingane ezani ezendoda ingakho ke sithi lo moya wasemanzini ungowesibeletho noma ungowasekhaya komama ngoba lo yamuntu uzophatha isipho sala ekhaya esibelethweni sakhe leso sipho sala ekhaya esumntwana sihlala emanzini esibelethweni sihlala phi emanzini kuphi esibelethweni ngizwa ngathi Dlomo ufuna ukukhuluma wathi uyalizwa mkhulu ngizama ukubamba kuyo yona lento le wena mkhulu oyishoyo ukuthi iyenza isense into yokuthi umuntu umama uzogcina esibelethweni esiyamanzi yebo ukuthi isibeletho noma isiziba zombili ziumzekelo wazo zombili isiziba siumzekelo wesibeletho ngoba isibeletho sinamanzi isibeletho siumzekelo wesiziba ngoba isiziba siyamanzi kulana ingane ihlala khona hayi izana mkhulu ngifuna ukuyiza ukuthi izifike nala ijazi nelimnyama ukuthi sixhumana kuphi okay yebo singajula ke sibambe ngiyabonga futhi ukuthi uphinde unginikelela ithuba kuyikuthi le mimoya yasemanzini ijule kakhulu ngoba izosinika kungenzeka ukuthi ibe no part 2 le kodwa ke angisho ukuthi izoba no part 2 akwesiyilandele ukuze sibone ukuthi umbukeli azokhona naye ukusave idatha lakhe kwesilandele nje sikwazi ukuthi siyigamule bese siyitshela ukuthi izoba ka part 2 le noma kuzoba kanjani okay sibuyile lapha sithinte umsamo ngoba senzela ukucacisa ukuthi le mimoya yasemanzini kungani siyibiza ngemimoya yesibeletho kungani siyibiza ngemimoya yakomalume kungani siyibiza ngemimoya yasekhabo mama okay imimoya yasekhabo mama kanjani na bonke laba bantu nomama wafika ezogana la ekhaya nogogo ufika ezogana la ekhaya akusuyo wala ekhaya umama ufike ngokuzogana la ekhaya ugogo ufike ngokuzogana la ekhaya kodwa bobabili ugogo nomama akusuyo wala ekhaya ukhokokazi ufike ngokuzogana la ekhaya okucaca ukusobala ukuthi laba bantu bebonke akusiba bala ekhaya ingakho bezobizwa ngomndawe noma umndawe ubizwe ngomoya wezangazi ubizwa ngomoya wezangazi ngoba bonke laba bantu bazifiki bese beyididanisa abantu bakamoya noma abelaphi bethu bese bethi umoya oqhamuka ngaphandle yebo ungumoya oqhamuka ngaphandle ngoba umama uqhamuka ngaphandle kwaleli ikhaya hayi ukuthi uqhamuka ngaphandle ngoba usuke emazweni uqhamuka nesibeletho sikamama lo moya ngoba umama akasuyo wala ekhaya uqhamuka ngaphandle umama uqhamuka kwesinye isibongo bese zofakwa la ekhaya ngokwenqubo mgomo noma ngokwesiko ngifuna ukuchaza lo mndawo namhlanje ukuthi kungani kube lokhu bethi lo mndawo ungowangaphandle uyohamba uyokwenziwa ngaphandle akusiyi umoya wangaphandle ngoba ungowasemazweni naba bangaphandle balumbanisa ubaba nomama azala ingane kodwa kusuke umama engesuyo wala ekhaya asifani namandiya phela thina asilalani sodwa asifane namandiya amandiya alala khona la ekhaya
abelungu kuthiwa umlungu uyena oyibreakela ingane yakhe uvirgin anuba akudayisele noma akunike noma akuganisele. Manje iyo yonke lemimoya ezosiphazamisa thina. Silapho ke kuthenini lemimoya lo moya womndawe uze nesibeletho. Ingakho kuumoya wani wezalikazi. Sibuye ke size la emsamo futhi. Siphindele emsamo manje. Sibuye size la emsamo. Uma kwedlule umnomzana la ekhaya. Uma kwedlule umnomzana la ekhaya kwenziwa njani? Kuhlatshwa inkomo uma esekhushulwa. Kufike kubikwe ngembuzi bese kuhlatshwane inkomo uma esenza njani? Esekhushulwa esesiwa kobani? Komkhulu. Noma esefakwa ngaphakathi kwekhaya. Noma esekhushulelwa kuphi? Emsamo. Esesiwa kuphi? Komkhulu. Yini le? Umnomzana noma indoda. Iyakhushulwa indoda. Kodwa wesimame asikwazi ukumkhuphula phela simuse emsamo noma simuse komkhulu ngoba uyahlonipha la ekhaya. Wenzani? Uyahlonipha la ekhaya. Kunabantu angakwazi ukuhlala nabo endlini eyodwa njengomzali wakhe okuubaba wendoda yakhe. Noma ngakuthiwa ugogo, noma ngakuthiwa umama, noma ngakuthiwa ukhokhokazi. Emsamo akakwazi ukukhushulelwa emsamo. Awukwazi ukukhuphula umuntu wesifazane, uyamhlambulula la ekhaya bese yohlala phi ke yena. Ingakho ekhaya besikhula kwenziwe iziko ngoba le nto iziveza njengesiziba. Ingakho umuntu wesifazane iziko lingelakhe. Nensika ifakwa lapha ngaseziko noma eziko phakathi. Ini insika ikutshela ngawusobala ukuthi umuntu wesifazane olandiwe noma ogawuliwe ezizweni noma ogawuliwe ehlathini kwabuya naye ezosekela lolu phahla oluubaba wala ekhaya. Ingakho lo muntu wesifazane yini eyinsika engeyona uphahla noma engeyona inhloko yaleli ekhaya. Akakwazi ukuba inhloko ngoba inhloko luphahla olusibekele lensika noma olunike ithunzi lesi siqu sesihlahla. Kuthi izimpande ngoba ziyimfihlo zilithonga nedlozi nezithunywaza la ekhaya. Ngoba aba asebelele othuli lomhlaba bangena ngaphansi kothuli lomhlaba. Asebelele kwelamathonga bangena ngaphansi komhlabathi bayafana nezimpande bayisisekelo sesihlahla bayisisekelo sethu thina abantu. Uma sizohlanza imimoya yabadala sisebenzisa impande ejulileyo ngoba bese bephile emoyeni. Sebephile emfihlweni. Bahamba bayosikhandela izihlahla ngaphansi kwani komhlabathi. Ingakho impande uyithola ngaphansi kwani? Ngaphansi komhlabathi. Sibuye ke size la ekukhushulweni nokungakhushulwa komuntu ongumama noma komfazi. Ukhushulwa indoda nomnomzana kuphela. Indoda ikhushulwa iyofakwa emakhehleni, owesifazane ukhushulwa iyofakwa phi yena. Akakhushulwa wesifazane ukwazi ukuhlabela wesifazane inkomo. Umhlabela imbuzi yokumgezela idlozi. Umhlabela imbuzi yokumgezela idlozi ukumgeza ukuthi bese eyohlala esizibeni okuliziko. Bese eyohlala eziko. Akakwazi phela ukuthi ayohlala emsamo. Uyohlala eziko noma emseleni. Njengoba lo rawondi noma lo rawondi lo noma urondo kuni. Urawondi urepresenta isiziba. Sidonsa nje sibamba lapho kubantwana bakamoya ukuthi kungani sithi lo mndawe uqhamuke nesibeletho ngoba
bangabandawo abanandawo emsamo abakwazi ukukhushulwa besiwe emsamo ngoba indawo yabayikho kunabantu ababahloniphayo lapha abangakwazi ukuhlala nabo ingakho umoya wabo ubalekela esizibeni ngoba bangabanini bani bamanzi uqhuma amanzi kuzalwa ingane ihlala emanzini okuyisibeletho ocaca ngokusobala ukuthi abakwazi ukuyohlala emsamo bayohlala eziko noma bayohlala esizibeni ingakho bengabandawe ngoba abandawo bayakhishwa emakubo abanalo ikhaya bayakhishwa emakubo bayovusa ikhaya noma bayokwandisa umndeni wakuloya muzi bebe besusiwe kubo ngoba nakhona ngisho bekubo ababhilonga emsamo noma ababalwa ngokwasemsamo ngoba bangabesifazane bangabanikazi bani bemanzi bangabanikazi bani besibeletho isibeletho sihlala amanzi nengane mayihlele esibelethweni isuka ihlele emanzini ingakho bengabandawe ngoba ukwedlula kwabe emhlabeni ukufakwa lomzimba bahamba beyohlala phi emanzini ngoba bakwazi ukuhlala ubaba wabo okungubabezala kucaka ngokusobala ukuthi abandawo balidlozi eliqhamuke ngaphandle kwaleli ikhaya uzobezwa ke sebekutshena ngokuthi umuntu owayezokwelusa la ekhaya wadlelwa inkomo washona usebuya ngesidlova useyalwa engaba umdliwa futhi lo umuntu engabi umndawe ngithi nje angithinte lapho kancane ukuthi leli igama labandawe noma labandawo noma abangenandawo liqhamukapi singathathi ke sithi umndawe ungowangaphandle emazweni angaphandle uyowenza eMozambique uyowenza koAngola uyowenza koNamibia uyowenza kuphi cha bobo liyidlozi eliqhamuka ngaphandle ngoba lifike nomama lifike nezalikazi ezaganayo la ekhaya njengoba iganile la ekhaya saziyohlala emanzini bengizama nje ukucacisa lapho ukuthi kungani kuthiwe elabandawo elezalikazi leli dlozi leli amen mkhulu ijulile le ndaba izofuna ukuthi same time lama video alandelane ibe no part 2 ngoba into ecacile la usethe ifoundation yokuthi imimoya esemanzini imimoya eza kanjani kwinto yomndaba yebo kuzomela abantu bawazi umehluko phakathi komndawo nendawo ngaphezulu kwaloko mkhulu mangabe abesimame bayahamba baye emanzini abesilisa noma babo ekhaya ukhushulelwa emsamo kucacile ukuthi lokhushulelwa emsamo ngokuya phezulu emsamo yiyo le moya ekuba imoya yemikhathi iyakhuphuka uma khamba isikhathi yebo owesimame uya emanzini uyehla so siyakwazi lokho ukuthi unesikhathi imimoya yasemanzini ihlangana nemimoya yasemkhathini yebo bayathandana indoda nomfazi injalo nje abantu bangamangali ngesinye isikhathi umuntu athi makefika emanzini athole kunefu yebo kunenkungu yebo uwo lo moya waphezulu yebo uzovakashela umfazi wakhe kodwa mkhulu la engiyakhona ekuthini kuzobaleka ukuthi lama video alandelane ngoba la esiyakhona sicacisa into yasemanzini namajazi amnyama ngoba mase understand lento yomndawo kucacile ukuthi kuzomela si understand igama engathanda ukusebenzisa kakhulu emva komndawo noma ngaphezulu kuba khona inzuza kukhona abalozi
khona amakhosi omndawo khona amakhosi omndawo yebo khona amandiki amhlophe konke lokhu masikuquka konke sithi amakhosi wamanzi yebo lento lemkhulu ngifuna ihambe izofika kulento ebesiqale ngayo masiqala eqaleni sikhuluma ngejazi elimnyama uzofika mkhulu ngoba okwamanje ngenxa yokusave idatha sizothi upart 1 lo kodwa abantu ngoba upart 1 nopart 2 banokufika ngeenkathi ezihlukene la sizokwenza sure ukuthi upart 1 nopart 2 zilandelana ukwenzela ukuthi abantu bangazoluza i-train of thought izoqhubeka ukwenzela ukuthi manje uzoyiqhubekisa upart 2 abantu mabebone lo part 1 kumele bazi ukuthi mhlambe impela viki upart 2 wakhona uqhubekise mina nawe sizosala siqhubeka mkhulu sizokhuluma ukuze sifike ejazini elimnyama namanzi mkhulu ngicela uvalelise utshele abantu ukuthi utholakala kuphi utholakala ngiyazi uyatholakala eSoweto ngiyazi uyatholakala eThekwini kulabo abasegoli njengoba besishilo ukuthi kunenamba yesibili esizoyi-add laphana ukwenzela ukuthi i-administration ihambe kangcono kodwa phambili sizocela abantu ba subscribe ba share ba like ukwenzela ukuthi lo myalezo ufikele ebantwini abaningi ukwenzela ukuthi channel le ikhule ukwenzela ukuthi nawe lo myalezo uthola kwelomi moya ukwazi ukuthi ufikele udlulele kwabanye abantu so mkhulu ngizocela uvalelise usho ukuthi utholakala kuphi eSoweto utholakala kuphi eThekwini amen ngiqale nje la ngiqale bafowethu ngiyacela ukuthi abantu beme ngo7 ukungifonela kunabantu abangifonela nango1 ebusuku angazi noma mhlambe mina kufanele ukuthi ngingaphumuli kodwa ke phela kulelo limi likamoya kuthiwa akuphunyulwa kodwa bengisacela phela nami nginayo amabanga ami okufanele ukuthi ngiwagcine cela ubagcina abantu ukungifonela ngo7 bangifonele futhi ngo8 ekuseni ngoba abantu angazi ukuthi benza kanjani ukuthi bangifonele ngabo9 ngabo 10 sengithi nami ngiyaqala ngiyaphumula bangifonela ngabo9 iyagqilaza lemimoya uma uyihlambulula abantu uma ikwembatha iyagqilaza kwangempela iyakhathaza iyawukhendla umzimba kufanele ukuthi nathi sikwazi ukuthi uma siqeda ukuhlambulula abantu siphinde sihlambuluke nathi ngoba lemimoya mayisikwembathile iyagqilaza kwangempela kunabantu abasuke besusa imimoya emibi besusa imimoya izilwane besusa izilwane labo bantu labo lezo izilwane ziyasembatha nathi noma lobu bunzima bokususa lezo izilwane kuyasembatha siyithole sesikhathele siyafuna nathi ukuthi sikwazi ukuthi siphumule ngiyacela abantu ukuthi benze njani bagcine ukungifonela ngo7 ukuze sizokwazi ukuthi sizwane kahle ngoba sizogcina sesixabana mina sengikhuluma kabi bese uthi umkhuluma zibuko uyathetha umkhuluma zibuko ukhuluma kabi akakwazi ukukhuluma nabantu kanti ilento le eyenzakalayo umuntu ubuka ivideo ngo12 afuna ukukufonela lapho ngo12 awucabanga ngoba engalele yena ubona ukuthi nawe awulele angazi bantwana bethonga ukuthi wena uyibuka kanjani leyo nto leyo engiyikhulumayo noma leso sicelo sami sidlulela kanjani lapho ku eThekwini ngiyatholakala kwamasho kwa-H ngasedoro omhlongo bese kuthi eGoli ngiyatholakala ezola 3 izola mndeni mawubheke eT-junction ngisendleleni nje mawuhamba nje ngosithembiso street ubheke eT-junction ngisendleleni nje usuka eMndeni Bazaar noma usuka eT-junction ubheke eMndeni Bazaar uzongithola ngisendleleni nje ngithi asibongeni ke bantwana bethonga iqhubeke ke nisubscribe ishare ilike uzokwazi ukuthi le mfanekiso esiyiqophayo idlulele nakwabanye bakhona ukuthola lezi mfundo amen